Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu season 6 bayabuya kusasa siredi. Sesilindele ukuthi phela ngithi sibuke kanye kanye ishow ukuze mase sikhulume ngento sonke esiyibukile kube ukuthi ke sinembono ehlukahlukene kuyohlezi kunjalo because asifani. Ngithunyiwe ke omama no anti laphayana umndeni wasemzumbe loku social media lapha abaqhamuka sebesethi macele ethi mayeni Mangwabe makhumalo. Hayi bebethi omama ke uMangwabe akenzanga kahle. Kunento ecelakala ukuthi ayilungise lena yokuthi uMakhumalo wafika nento enhle wenzela ingane ibirthday yesiphihli. Mayeni wabhaka ikhekhe kwaba kuhle kwaswenka wahlangana umndeni umacele wafika ke nencwadi yakhe singayibonanga washo ukuthi ke impilo uyofunda uthi masufike kule chapter uyobusuthola isipho sakho. Usajabula ke siwumphakathi ke siwumndeni la ku social media. Abalandeli fans and followers of viewers of Uthando Nes'thembu. Aweza ku umayeni naye basho wathi unenhlahla mpilo ngoba unothobile uthobile lo wala ekhaya. Bangayizwa ke kahle abantu leyo kanti ke sesiyayichaza kunothobile uma kampilo lo esingamazi because isho ayimvezanga mase kuba uthobile ke lo uma kampilo o present okhona empilweni yakhe esimbona emphethe kahle umntwana. Uthe umayeni eqeda ke na wafaka imali la emabeleni sesithi isamba ke wasifihla umayeni isamba wasifaka la kubra kampilo akubra Brian noma sengiqamba manga uwayeza ke uMangwabe vele wabusukuma nezinkulumo ezakhayo kuphela akasafani ngisho 200. Hayi cha asihambisani nalento eyenziwa uMangwabe lapha ngoba phela bekusuku lokuthi ingane ikhithizele nezipho zibe ningi. Manje ke ifamily la ku social media ithi uMangwabe akalungise okwakhe elungise lelo phutha lelo ngoba phela into ye-unity emcimbini ifanele ibonakale. Basebethi abanye ke phela wazisho izinkulumo ezakhaya basebethi hayi zisuke izwakale kakhulu mazinemali phakathi kunento ngoba phela bonke omama basukumile nokuthile. Naye washo ukuthi hayi impilo uphakamisa iflag la ekhaya wenze konke wazi ukuthi usimele iphi imali yengane Mangwabe. Imali yengane iphi ngoba phela izinkulumo into enhle ke ngeinkulumo mina ngiyidlalela ngiyathanda ukuyidlalela phela ngesihlele siba serious njalo. Into enhle ngeinkulumo ke nangeziyalo into yaphakade awakhohlwa amazwi owatshelwa abantu abadala. Vele hleze kushiya ukuthi masuye e-university awusahambeli wena ngoba yonke into yenzayo ezoba wrong igcine ishaya labantu abasekhaya ngoba konke okwenzayo awukwenzi uwedwa. Ungakwenza phela wena ubona ukuthi uwedwa kanjani mase uba nenkinga kufonelwe ekhaya kuthiwe nangubani ngoba uwedwa vele kunabantu bakini okumndeni wakho. Sayizwa inkulumo yaMangwabe wayiqinisile futhi ke ekhuluma nomntwana ngaleyo ndlela siyakubonga lokho kodwa sesicela nje ukuthi isipho phela naso sibe khona Mangwabe noma ngaba u5,000 lenza kahle ibhizinisi lapha emaqaqa sabona no president ehamba khona. Okunye ke mina amavideo ngingawathathi serious mangisuke ngikhuluma ngoThando Nes'thembu suke sidlulela. Okunye ke angithi phela abantu bahlale bethi uMangwabe uyigold digger wathatha imali kwasha kwacima kanjani. Angazi nimbone uRamaphosa ehamba lapha eMangwabe phakathi nabanye beshothi yiyo phela imaqaqa leyo. And mase kubhalwa kuthiwa uRamaphosa bese emaqaqa kuphakami igama lomndeni ngoba noBaba Mseleku kukhona phakathi kulelo business ngandlela thile noma kuyimali yakhe naleyo phela ningabe nisayikhohlwa. Nisho ke phela ukuthi wathatha imali kaBaba Mseleku nibuye nibale futhi ukuthi naye ethathe imali kaMseleku
nabo oRamaphosa bengena imaqaqa beshutha, nabo omacele noma yeni bephambili noRamaphosa. Manje yabo ukugxeka kubhalanse, ukugxeka mase uphinde uyancoma phela. Ngoba nayo uMseleku ubuye kuveza ukuthi hey siyabonga Mangwabe kule weekend kusukade kwenzeka emaqaqa. Nayo ne-birthday nje celebration kababa uMseleku yayikhona lapha emaqaqa. Yona le maqaqa okuthiwa i-scam. Uyabo? Asikusho kuhle, sikusho kubi. Khona omunye othe kimi good gossip. Angazi noma ubefuna ukuthi mina ngi-good gossiper or ubefuna ukuthi positive gossip. Ya, ngiyakuthatha lokho kodwa manje sewusuke wathi you are not a good storyteller. As if mina ngizi-introduce ngomuntu ozoba i-storyteller. Ngizoyichaza-ke le ye-storyteller ne-positive gossip, good gossip, kodwa khona ngathi ushaya khona uma uthi positive ngoba la kimi ngifuna kubhalanse, akube okuhle akunokubi. Kungagcwali okubi kuphela as if izinto ezinhle asiyiboni. Mase kuthi-ke futhi inhlamba-ke ngihambisani nayo. Naleyo nje ukuthi nikhulume ngabantu manje kube sengathi senibazele eduze ile esi-wrong. Umbono wakho uyobeka ngale ndlela obona ngayo uzwakale. Mase uzofaka manje sekulumele sengathi seyi-personal into, wena sewunumber 5 omegethini, hayi. Ileyo-ke la sixabana khona. Siyahleba kancane sizoqhubeka. uMangwabe-ke uma inganqeni ngathi ngayiveza naye ukuthi phela wayitholelani ingane ngoba baveza-ke omama abanye ukuthi batholeni. Kusasa-ke ziyakhala. So bese sibuya-ke sesichaza ukuthi umamkhulu-ke seyikhiphile-ke imaski wakhombisa ukuthi uye kahle kahle vele obebiza ama-family meetings. Kodwa phela bekuba sengathi abizwe ubaba uMseleku ngoba eseqalile-ke manje sithi angivele ngizenzele ngqo, ngiwabize mina ngokwami. So ichaza kusasa-ke leyo.